NgokaMateyu 26, abakhulu balulekana ngoJesu. Kwathi uJesu eseqedile onke lawo mazwi, wathi kubafundi bakhe, "Niyazini ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiPhasika, indodana yomuntu iza kukhashelwa ukuba ibethelwe esiphambanweni." Khona kwabuthana abapristi abakhulu namalungu esizwe egcekeni lompristi omkhulu othiwa uKayifasi. Bacebisana ukuba bambambe uJesu ngobuqili bambulale. Kepha bathi, "Makungabi ngomkhosi, funa kube khona isiyaluyalu ezweni." uJesu ugcotshwa eBhetaniya. Kwafika kuye owesifazane ephethe umfuma we-alabaste wamafutha anenani elikhulu, wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Kepha abafundi bakhe bebona lokho bathukuthela, bathi, "Kwenzelwani lokho kuchitha na? Ngokuba lokho ngakuthengiswe ngokukhulu kwaphiwa abampofu." Kepha uJesu ekwazi lokho, wathi kubo, "Nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina anginani njalo. Ngokuba laphethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzile ukungilungisela ukumbelwa. Ngiqinisile ngithi kini, nomaphi lapho liyakushunyayelwa khona leli vangeli ezweni lonke, kuyakukhulunywa ngalokho akwenzileyo, kube isikhumbuzo ngaye." Umvuzo wokukhaphela uJesu. Khona kwasuka omunye waba12 othiwa uJuda Iskariyothi, waya kubapristi abakhulu. Wathi, "Niyakunginikani ngimkhaphele kini na?" Base bemnika izinhlamvu zesiliva ezingama30. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Ukumiswa kwesidlo esingcwele. Kepha ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo, abafundi beza kuJesu bathi, "Uthanda ukuba sikulungiselephi ukuba udle iPhasika na?" Wathi, "Hambani niye emzini kumuntu othile, nithi kuye, uthi umfundisi, isikhathi sami siseduze, ngizakwenza iPhasika kwakho kanye nabafundi bami." Abafundi benza-ke njengokuba uJesu ebayalile, balungisa iPhasika. Kwathi sekuhlwile wayehleze ekudleni nabafundi abayi12. Besadla wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, omunye kini uza kungikhaphela." Badabuka kakhulu, baqala ukusho kuye, kwaba yilona lowo ukuthi, "Kungaba yimi Nkosi na?" Kepha waphendula wathi, "Ofake isandla kanye nami esitsheni nguye oza kungikhaphela. Indodana yomuntu iyamuka kambe, njengokulotshiwe ngayo. Kepha maye kumuntu indodana yomuntu ekhashelwa ngaye, ngakukuhle kulowo muntu ukuba kazalwanga." Wayesephendula uJuda omkhaphelayo, wathi, "Kungaba yimi Rabi na?" Wathi kuye, "Usho khona." Besadla uJesu wathatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, "Phuzani nonke kuso. Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano, elithululelwe ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini, kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani, sisisha embusweni kaBaba." Kwathi sebehlabelele igama lokubonga, baphuma baye entabeni yeminqumo. Khona uJesu wathi kubo, "Nina nonke niza kukhubeka ngami ngalolo suku, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ngiyakushaya umalusi, izimvu zomhlambi zihlakazeke. Kodwa emva kokuvuswa kwami, ngiyakunandulela ukuya eGalile." UPetru waphendula, wathi kuye, "Noma bonke bekhubeka ngawe, mina ngisoze ngakhubeka." uJesu wathi kuye, "Ngiqinisile ngithi kuwe, ngalobo busuku lingakakhali iqhude uza kungiphika kathathu." uPetro wayesethi kuye, "Noma ngingaze ngife nawe, angisoze ngakuphika." Basho njalo nabafundi bonke. eGetsemane.
Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane, wathi kubafundi, hlalani lapha, ngisaya kukhuleka laphaya. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu, waqala ukuba nosizi. Khona wathi kubo, umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza kubafundi wabafumana belele, wathi kuPetro, kanti beningelinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Esebuya wabafumana belele ngokuba amehlo abo ayenzima. Wabuye wabashiya waya kukhuleka ngokwesithathu, esho futhi lona lelozwi. Khona wafika kubafundi bakhe wathi kubo, nisalele namanje niphumula, bhekani, ihora selisondele, indodana yomuntu isiya kukhashelwa ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bhekani, ongikhaphelayo usesondele. Ukuboshwa kukaJesu nokuthethwa kwecala lakhe. Esakhuluma, bheka kwafika uJuda, omunye wabayi-12, enesixuku esikhulu sinezinkemba nezinduku, sivela kubaphristi abakhulu namalungu esizwe. Kepha omkhaphelayo wayebanikeze isiboniso sokuthi, lo engiyakumanga nguye, mbambeni yena. Wafika masishane kuJesu wathi, Rabi, wamanga. uJesu wayesethi kuye, mngane, ubabeleni na? Khona basondela, babeka izandla kuJesu, bambamba. Bheka, omunye kwababe noJesu welula isandla, wahosha inkemba yakhe, wayigenca inceku yomphristi omkhulu, wayinquma indlebe. uJesu wayesethi kuye, buyisela inkemba yakhe endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayakubhubha ngenkemba. Ngabe uthi ngingecele kuBaba angithumele manje amalegiyoni ezingilosi adlula 12 na? Pho-ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumele ukuba kube njalo na? Ngaleso sikhathi uJesu wathi ezixukwini, niphumile kungathi nize kumphangi, niphethe izinkemba nezinduku ukungibamba na? Bengihleze ethempelini imihla ngemihla ngifundisa, anangibamba. Kepha konke lokho kwenzekile ukuba kugcwaliseke imibhalo yabaprofeti. Khona bonke abafundi bamshiya babaleka. Ababembambile uJesu bamusa kuKeyifasi, umphristi omkhulu, lapho kwakubuthene khona ababhali namalunga. Kepha uPetro wamlandele kude kwaze kwaba segcekeni lomphristi omkhulu, wangena phakathi wahlala phansi nezikhonzi kubabona isigcino. Abaphristi abakhulu nomphakathi wonke bafuna ubufakazi bamanga ngoJesu ukuze bambulale. Kepha babufumananga, nakuba kwafika ofakazi abaningi bamanga, kodwa kamuva kwavela ababili. Bathi, lo wathi, nginamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu, ngibuye ngilakhe ngezinsuku ezintathu. Kwase kusukuma umphristi omkhulu wathi kuye, awuphendulile lutho na? Kuyini abakufakaza ngawe laba na? Kepha uJesu wathula. Wayesethi kuye umphristi omkhulu, ngikufungisa uNkulunkulu ophilayo ukuba usitshele uma ungumKristu, indodana kaNkulunkulu. uJesu wathi kuye, usho khona, nokho ngithi kini, kusukela manje niyakubona indodana yomuntu ihlezi ngakwesokunene saSomandla, ize emafini ezulwini. Khona umphristi omkhulu wakebhula izingubo zakhe wathi, usehlambalazile, sisaswelelani ofakazi na? Bheka, kalokhu
nizwile ukuhlambalaza kwakhe. Nithini na? Kepha baphendula bathi, ufanele ukufa. Base bemkhafulela ngamathe ebusweni, bamdushuza, kepha abanye bammukula. Bathi, siprofethele Kristu, ngubani okushayileyo na? Ukuphika kukaPetro. Kepha uPetro wayehlezi ngaphandle egcekeni, kweza kuyintombazane yathi, nawu ubunoJesu waseGalile. Kodwa waphika phambi kwabo bonke wathi, angikwazi lokho okushoyo. Kwathi esephumele esangweni enye intombazane yambona yathi kwababe lapho, lona ube noJesu waseNazaretha. Waphika futhi ngokufunga wathi, angimazi lowo muntu. Emva kwesikhashana babemi khona basondela, bathi kuPetro, nempela nawe ngomunye wabo, ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudalula. Khona waqala ukuthuka nokufunga wathi, angimazi lowo muntu. Masinyane laselikhali iqhude. uPetro wayesekhumbula izwi likaJesu abelishilo lokuthi iqhude lingakakhali uza kungiphika kathathu. Waphumela phandle wakhala kamunyu.